Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngo-12 remetshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini iqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedangabane ngunogwada ubhadwa ayikhulule kumfuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana dame ngisho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelizayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamulaphi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo ufokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangisikisi ngibabuzile abantu ukuthi ngikhulume ngani khona bathe angikhulume ngodaba oluthinta umntwana omncane kuthiwa ucwecwe abanye bathi angikhulume ngogogo Sikhotheni kungazithi uthi useyashifta ekubeni isangoma useya kosindiswa manje abantu bathi King ake uyithinte leyo ukuthi yenzeka kanjani ngoba siyambona ngapho kuSikhotheni besimbona njenge drama queen lapha kuma social media kwenzeka izinto abuya jika esithubeni wena wabona uMax Makhanya makuthiwa usejikile kade exolisile mina useyajika ebusuku kodwa sibonge ukuthi since afika la isigodlweni ngathi akahlonipha isilo ngoba kusuke kuhlonishwa amakhosi asuke embatha isilo nanami usayibambile lapha ngasho futhi ngathi lento yama media briefing iphatha abadidiyeli babiza ama media briefing ngasho ngathi liyati expose isilo iexpose indlunkulu iexpose uZulu ngathi ayiyekwe lento yama media briefing nangaphela futhi iyekiwe ngathi ama media briefing ayiyekwe leyanto ngazothi uMax Makhanya akayeke ukuloke ephatha igama lesilo ngeze ngaphinda futhi ngathinta mawukhumbula kahle recently nje ngithinte udaba lalobaba ekuthiwa uGugu wakaDlamini ekuthiwa waboshelwa into angayazi ngalithinta lelo daba lolo ngasho ngathi cha mina njengo King Bhaka ngathi ningixolele bafowethu noma yinini mangingena mina ngiyongena nje ngikhumuntu eqondile ngathi nakuba sengiyibonile umphakathi South Africa uzwela njengo King Bhaka mina ngithi uGugu into aboshelwe yona uyayazi ngaze ngathi ngihambisana nenkantolo ngase ngathi akabekezele ngoba vele isigwebo sakhe sikuseduze ukuthi siphele angaloku naye enza izinto ezogcina ziphazamisa iminyaka emingaka seyidonsile angishonikele nale umehluko nje mase ngithola imvume kubantu ababalandeli bami nabantu abangithandayo nabantu abakholelwa kimi bathi thinte King Bhaka mase ngiyithintile ngifaka ugciya mhlehli ukuthi into ekhuluma ngobani into ekhuluma kuyipi level angithi ngenkosi emhlabeni ngindodana kaNkulunkulu emazulwini umsebenzi wami ukulwela umuntu umsebenzi wami ukumela iqiniso umsebenzi wami ukukhulula umuntu oboshiwe emhlabeni ukuze akhululeke nasezulwini umsebenzi wami ukulwela umuntu izimpa azaziyo nangazazi umsebenzi wami ukunika umuntu ulwazi ngoba ukuba nolwazi kukodwa kuyamkhulula umuntu abanye abantu babhajiwe abanye abantu abanamali ngenxa yokuswela ulwazi abanye abantu baze baqanjelwa amanga ngoba bakwazi ukwa-challenge ngoba banalwazi uma ngingena la mina ngisuke ngizofaka ulwazi ukuze ungadlala abantu uma uye esikoleni uyofunda uyofuna ulwazi ukuze ungaqinela emhlabeni show mina King Bhaka ngikhona manje bathi angithinte kaGugu Sikhotheni akushongo mina kusho abantu you can refer to my previous post you will witness it yourself bathi angithinte kuSikhotheni bathi angithinte yomntwana ucwecwe le kaDlamini nayo ngayingena abantu bethi angiyithinte ngayingena mawukhumbula kahle even isikeshi lesiya engangidila naso kwaze kwagcina mina yabo ngangicela abantu ukuthi angiyithinte mase ngiyiqalile amhlehli mase nje ngiqalile mawubambe lapho uthi King Bhaka once waqala kajiki kubuqedile
Funa umuntu ozoloku ngibuza athi uphuzana my king. Uyabona nje. Ngiphuzana. Uyabona. So njengoba ke la ake ngiqale futhi ngale yengane encane ukuze ngidlule futhi kuyona. Leka cwecwe. Kubhlungu mangibona inyanga zokudlala zidlalela entweni esensitive futhi ethinta ingane ibizwa ngeminor. Kudingeka umuntu omdala ukuthi ayivikele. Kudingeka umuntu spiritually gifted ukuthi ayivikele. Uyabona makuzosuka izinyanga zenza icontent, yazi kahle ukuthi lento eyishoya ayikho. And umama kaCwecwe lapha ekhona ubroken for real. Loya mama ubroken for real. Yini kingibhaka ukuthi umama ubroken kodwa bese ungasho ukuthi ubaba yindaba uthi yena ingoba umama uphumela ubala wayiveza ukuthi ubroken. Mangithi ubroken even abantu they can witness into engishoyo. Ubaba yena akakabi vocal. Mangizothi naye ubroken engakasho ukuthi naye ubroken, abantu ngeke bakwazi ukuwitnessa leyo nto. Mangabe zinje izinto funa usho into abantu abazokwazi ukurelate to. So lokha mama ubroken and abantu they can relate to umama. Asisho ukuthi nama families umndeni akhona broken, nabangani ba broken, and into engishoyayo ukuthi i-community broken ngodaba likaCwecwe. Ngoba isikuvezile ukuba broken kwayo. Nobaba lekhona I can assume ukuthi naye ubroken due to isimo kodwa akakakuvezi ukuthi ubroken. And uyabona ngizwe izinyanga kalula zivele imemezela zithi wema kaCwecwe wozala konke engifuna ukukutshela yona wozala isikhohlweni sami fusekani ayike into engizoyisho ummemeza umzali okulesima kusona. And bonke abantu baphumela obala athi umuntu mina ngithi njengamanje sithi #justice for Cwecwe. Wena uzothi akusuke kuziwe kuwena unamba abantu ngaleyo nto nje kuzoze kusuke yena le khona angavela asuke nje athi awuthi ngisaya kumuntu ongimemezile wathi wozala entweni esensitive kanje ethinta iminor. Umuntu ongekakwazi ukuzikhulumela iminor iya protect. Ingakho ngithi ukuthinta nje kulolu daba lomntwana, le nto yomntwana ithi ayibe more spiritual. Bazongifakazela ke imndeni enizingane uthola ukuthi ingane ihlukumezekile kodwa ayikwazi ukukhuluma. Ingane evakashelwa into ebusuku izongifakazela imndeni, bayayibuza kodwa abazali bathi kwenze njani. Ingane ayikwazi ukukhuluma ngoba into mayisifikile enganeni ivele ithi beke wakhuluma sizokubulala. Uthi uyayibuza ingane uthi kwenze njani, emadlebeni khona into eyihlebelayo. Mawungasazi leso sigaba khona eyihlebelayo ethi beke washo sizokubulala. Ezinye zezilwane zibona ukuthi lo ufuna ukukhuluma zivele ziyivale ingane ukuthi ingabe sakwazi ukukhuluma kade ikhuluma. Makuthiwa into ispiritual isuke ikuleso sigaba. Leya ngane encane leya ihlukumezekile. Ngiyabonga iNingizimu Afrika mayisukumela phezulu kanje. Ihlukumezekile leya ngane. Ihlukumezekile. Ayihlukumezekanga kanye futhi ayihlukumezekanga kabili kodwa yona ihlukumezekile leya ngane. Umthetho waseNingizimu Afrika awuthatha indawo yawo. Le case yalengane le icishe ifane necase yokushona kaSenzo. La okukhonjwa lapha, khonjwe lapha. Kanti umkhuba ubungaphakathi endlini. Khonjwe lapha. Icase kaSenzo le. So le case yalengane
icishe ibe kanjalo. Umkhuba ukhonjwe lapha, ukhonjwe lapha, ukhonjwe lapha. Kodwa umkhuba ungaphakathi koShomini noKing Mpaka. Angifuni ukugeqa amagula ngoba nje asengishilo ngathi lento ithinta ingane encane. Uyabo? So kodwa ngiyayibona imoya elwayo mina. Ukuthi umoya olwayo ngiyabona futhi into ehlukumeza ingane nesabisa ingane into esuka khona ekhaya lebihlala khona ihambe nengane yesikoleni nje ingane ithwele kanzima esikoleni ihlangana nezinye izingane ithwele kanzima ihlangana nokhetheki ihamba nomoya ihlangana nabanye ihamba nomoya emgwaqweni yabuya nomalume ihamba nalomoya olwayo. Ngiyayibuka lo amaphoyisa benza le investigations ngiyacela ukuthi angagcini esikoleni kuphela ngoba lo moya olwayo uhamba nayo ingane. Akaphinde futhi amaphoyisa ayokwenza investigation lapha ingane lebihlala khona noma la mayisuka esikoleni isuka ekhaya iye esikoleni isuka esikoleni iye ekhaya la isukela khona maye esikoleni. Akuphinde kuyokwenziwa investigations mase kubhekakala futhi njengoba kubhekwa esikoleni nje kubhekwa okhetheka kubhekwa oprincipal kubhekwa bani akuphinde futhi kuyobhekwa abantu abasondelene nengane futhi nabo futhi kuthathwe ama-Siemens wabo. Kuphinde kwenzeke into efana lo mlungu lo angaloke ezenza ingakara edakiwe ku serious la uma ezoloke edlala yena ama mind game angenasidingo bedlala ipolitiki engenasidingo bedlala ubracist omngenasidingo. Uma kuthiwa participate la ngoba sifuna ukuthola iqiniso ayikho into ukuthi uyiphithiphatha participate akushiwo ukuthi sithi wena kuthiwa kodwa ukuze sazi ukuthi kuyashisa la noma kushisa participate. Uma wena uzothi awufuna ukuparticipate wenza indawo ibe i-hotspot ingenasidingo sometimes. Participate ukuze community xone lento nje eyisididide enzekile kuthiwa usenza umkhulu uthe kuthiwa omama amaphoyisa athe kuthiwa abantu bathe ayinasidingo. Makuthiwa nje lo mlungu uvele wa participate as is ngaba kukho la kukhona ngoba ibisizo shift focus from la manje akwazi ukwenza ubulungiswa ukuthi laba if bethola be innocent kusuke kuyobhekwa kwesinye sport ngoba manje khona inyoni eyodwa eyibona ukuthi sisile uparticipate nje it is ayikho inkinga ngokuparticipate egameni lokuthi kuyashiya ukuthi ingane i-students i-victimiziwe wena why ungafuni ukuparticipate ngoba njengamanje akushiwo ukuthi abantu badinela umlungu ukuthi bathi urape ingane cha abantu badinela ukuthi why engafuni ukuparticipate. Nami futhi ngidiniwe even me too nami I'm very angry ukuthi why ukuthi wena uyalazi iqiniso ukuthi into awuyenzanga namanyana Paul why don't you want to participate? Why ulwele ilungelo lakho ngesikhathi eswrong engabe sonke sikhonsola umntwana makuthiwa principal wawukhona nawe ethi ayingeke ingane yami le ngicela ukukhombisa umhlaba akhombisa abazali ukuthi ngimsulwa amasimba amani laba ngafuna ukuparticipate loya muntu loyana uyanginyanyisa nje ngoba phela kufuna kudlulwe la ngoba ngiyawubona mina umoya ukuthi uhamba nayo ingane uhamba nayo iyahamba yagoduka ekhaya ihamba nomoya iyasuka iyangaphi ihamba nomoya olwayo ihamba into elwayo lento elwayo mayisithola ama culprit abazohlukumeza ingane. Yabo so angifuni ukungena kuma details because this is the very sensitive issue and ngeke ngingene akufani neka baba uDlamini mudala yena bekulula ukungena ukuthi baba uDlamini as much as umphakathi ukusupport kodwa into ehlisa umoya manje faceana naleshandisi usuzoyiqeda bra wami yabo usuzoyiqeda ngasho and mase ngiyishila into and ngiyacela bandla ukuthi nengane bangafuni ukuthi ikhulume ngenkani ngoba iyazi ingcindezi ekuyona bangayifosi ngenkani sofika isikhathi kodwa la izokhuluma khona into ezoqaqa yonke lento ukuthi nje ingane ikwazi ukukhuluma ngoba umqondo uzobuya ukuthi bekuhamba kanjani kwenzakalani yabo ngifisa ukusho okukhulu kula kodwa ngenxa ukuthi nami amazwi wami ngiyawagada ngoba iminor le
futhi akufanele ngisho amazwi azogcina emstressa kakhulu uma wengane mina kufuna ngilethe ukuphila kodwa mase ngithi lo ukuparticipate kwalo bekuzokwazi makuthiwa umsulwa mase kushintshwe ifocus uma engafuni ukuparticipate uyabona yini ukuthi kwayilokho njengoba ngithi cishe ifane negama nokushona kukaSenzo ekushoneni kaSenzo nje ekuthiwa wonke umuntu owayesendlini nabafika namabhodlela waqoqwanga akayiklinwanga isini once kwaklinwa isini amaphoyisa sesenkingeni lapho awu interferation isini ngoba sekukhona umuntu osengene kwisini awumazi ungene na ngeke usangitshela ngobufakazi osuzobuthola sengena abanye abantu labanye abantu bebengenza noma yini babengabeka ngisho nombese babengabeka ngoba sekunobufakazi ukuthi beside abantu kade besendlini khona abanye abangenile usho kanjani ukuthi inhlamvu etholakele noma ikhathi etholakele iyona kube kungena abanye abantu kwisini ingakho nje mangaba amaphoyisa kunane isini bavele bagijime bayoyikhodi indawo noma kuthiwa ilunga lomndeni kuthiwa ungangeni hayi ngoba usukuhlukunyezwa ingoba kufanele uinterferishe nesini ngoba egcineni lento iyophela enkantolo mase kufike enkantolo sekuthiwa hayi khona bomndeni abangena ongenzeka ukuthi lo muntu lesibhamu esamdubula sadroshwa uyilo wangena kuthiwa ukhona umuntu awangena sekhona amaphoyisa kuthiwa ukhona ngeke babona abanye baze bagoqe hayi manje mina ngihlala ngalena ngicela ningivumele ngidlule ayikho enye indlela kuthiwe linda umuntu acabanga ukuthi uyahlukunyezwa umthetho kanti uyaprotectwa ngoba ngelinye ilanga ungazithola seyofakaza enkantolo ukuthi njengoba ufuna ukudlula wawufuna ukuplantana kwisini manje inyoni siyazi yonke lento zivele zibona ukuthi amaphoyisa ayahlukumeza hayi manje na le incident yenzeke la ngidlula khona mangendlini angikwazi ukuphaka awe wayeka amaphoyisa asebenza qede phaka noma uyovala intombi yakho noma abani ingane wakho noma uhambe uyophuza hambe lapho yeka sebenze la njengoba eseyikhodile le ndawo ngoba once wangena kahle kahle usukungelinye ilanga uyofuneka enkantolo mase kukhona into ezoimplicate ukuthi hayi lalela lo wadlula uyena wafaka lento sezokufuna icourt bebathiwa nje ngempela wadlula esevalile amaphoyisa lapho you are implicated baba nawo futhi awawazi umsebenzi wawo makunjani ngeni baba uma le ngale kwelukhuzana kwelento le mabhande laba sobefakile so ke ngiqonda ukuchaza lento eqala kaSenzo for the fact ukuthi kule case from early beginning kwafika abantu abaningi baxhoba ubufakazi bathatha lokho abenza kwakwangena kwacleana kwaqoqa amabhodlela kwalahlwa amanye kwathi wasilahleni ayeza amanye ayisekho leyanto le sekuseleni umuntu okhuluma iqiniso nje oyothi kahle kahle kwenzakala ukuthi sasidakiwe kwaba kanje finish kobe kuphelile lapho yabo kodwa liyofika lelo langa ngelinye ilanga khuluma as King Bhaka lana ingixolele yabo so ingangisho ngithi nala kumntwana ngiyathokoza mangibona iSouth Africa nomhlaba jikelele uyisupporta lento yengane ingane idinga isupport emangale ngeke ngibabone mina abantu kuthiwe bayanikelelwa ukuthi kuyadlalwa nje kuyadlalwa uyabona ke izinto ezinikelelwayo izinto into ezinikelelwayo makuthiwa ke kuyanikelwa nantsonke into okunikelwa hayi la ehlale kuthiwe kuyanikelwa kudlalwa ngabantu kuthiwe kuyanikelwa nazi into okunikelelwa ke hey hamba imali yekuma wengane uzuma wengane akwazi ukukwenza noma yini afuna ukuyenza amabhodi nengqwemba kwanele iyona into yanikelelwa ke la engabe nginesikhwama sho mina ku King Bhaka nami futhi ngingafaka lapho ufuna ukuqamba amanga nami futhi ngiyafaka yabo mangathiwa futhi kusayini petition yokuthi lo onqena ukuparticipate akwenzekeni ngaye nami ngingasayina ngoba baba ukuparticipate kwenza kube lula isimo participate you know what I'm saying bese ngiza kulolu daba lika Gogo Sikhotheni ibonile nje mina kuqhamuka ngisho abantu abangazi lutho bethi Gogo Sikhotheni that ngayichaza lento ngathi ugobela ophethe bonke ogobela ngathi uNkulunkulu ngathi lokhu kokuyothwasa emzini womuntu ingoba lapho usuke wena
uyofuna nje ukuthi aguide kahle kahle futhi ngokwamakhambi. Uyabo ukuthi ngoba nakho awunalo idlozi elizokufundisa ulele ebusuku. Hamba ke manje uye kumuntu wangaphandle onenhloso zakhe naye oyilambele naye uyofunda onedlozi lakhe naye uyofundiswa idlozi lalo yamuntu. Uyabona? Kodwa kahle kahle uma ngampela umuntu idlozi elinamandla yileli lakho elifika ulele ebusuku. Ukuthwasa okunamandla yilokhu kwakho okuthwasa ulele ebusuku kufika abakini bakiyalela impande. Uhambe lo mpande uyoyimba futhi uyikhe nempande zayo. Usikhe nje isithombe ubuye naso ungena sesigodlweni. Ikona kuthwasa okungasoze kwakudayisa ngelinye ilanga. Ikona kuthwasa engashiyi ngelinye ilanga kuthiwa ugobela wakho usevele washintsha, usevele waba isigebengu. Kade ngibona mina akuyena uGobha uSikhotheni kuphela ushintshile ngokuthi athi useyosindiswa. Abanye bashintshile bathi sesaba ama politicians bona. Akakaze kuliwe lapho. Thiwa hayi kade inyanga useyipolitician akuliwa. Lona ube isangoma einyanga useyasonta akuliwa. Ube kade einyanga useshaya isinqa akuliwa. Sekumshayi wesinqa ngithi ngibona usomshayi wesinqa akuliwa naye baze bayixabanele bodwa abanye nentombi zabo. Uyabona lona kade einyanga kodwa njengamanje useshaya amabhizinisi akuliwa naye. Mina ngiliboni iphutha mina la Gobha uSikhotheni uma eseyibuyelwa umqondo. Mina ngiliboni. Futhi kunalokho umuntu uma ebuyelwa umqondo ngiyajabula mina. Ngoba kuyena sekuyavela ukuthi kahle kahle lento engihlale ngisho ukugobela uNkulunkulu. Ikhona lento eyenzekile kuyena yokubona ukuthi ugobela oqala uNkulunkulu. Kodwa into enginesiqiniseko sayo isiphiwo sakhe sokwazi ukukhuluma iwisdom nokwazi ukukhuluma ukuphila akusoze kwaphela. Umehluko sekuzoshintsha ilevel esekuzokhulunywa ngayo. Ukhumbule nasesontweni kusuke kusasetshenzwa ilanguage yakhona ithi phila, ithi nqoba, ithi ngqinamba. Umehluko itap athi njengamanje usethandazela ukuphuma kwizitap. Usefuna ukuphakamisa amandla semazulwini ukuze kuphila abantu ngoba phela bebalekele ekukholweni akalahlekile. Ngiyabazwile abantu bethi mina usulahlekile, udukile, wenzeni? Uduka kanjani umuntu ethi I submit to God? Yeah? I submit to God. Uduka kanjani umuntu ethi I submit to Jesus? Because kubantu bonke baka spiritual umuntu odume noba namandla wabadlula bonke uJesu. Uyena umuntu odume kakhulu uJesu. Phela masikhuluma iqiniso. Masikhuluma iqiniso nje. uJesu yena umuntu odume wabadlula bonke, waduma noma esefile. If you submit to a person like Jesus, uthatha lama spirit amenza ukuthi angavaleleki. Nawe wenzani? Uyawathwebula. Kufana nokuphuza ugoloko. Usukuthwebula ama spirits alomuntu owakhe logoloko bese uyakudaka bese uyashintsha uba omunye umuntu. Noma futhi uthi Jesus uthwebula ama spirits athi shi tap. Kodwa ekukholweni uyawafica amanzi. Sekubhabhadiswa la uyawafica amafutha baze bawabize ngeanointing oil. Uyawafica amafutha. Afica amafutha. Uyafika ulwandle luphakathi kuyothandaza ulwandle. Mina ngiyiboni mina into errong ngoGobha uSikhotheni. Kodwa ngibuka iupgrade. Ngibuka iupgrade. Ngibuka manje eseventure to a new market because khona abantu abanzima kakhulu abangakholela ukuthi ufuna bahambe baye kothwasa bahambe ngeenyawo. Kodwa bafuna ukudrive imoto ephezulu ama-crocs nani. Uzokhuluma ukuphila kulabo bantu. So izinga lakhe liyanyuka alehli. Mina ngimshayele ihlombe ngesinqumo asithathile. Umehluko mesithatha lesinqumo angabeke yena esegxeka kakhulu ngoba kunabantu abenzeni yena athe nansi indlela. Akusafanele agxeke because khona abantu ke aba spiritually connected kuyena. The moment egxeka
ubalimaza kabili labo bantu because mangabe ngiyakwazi ukuyichaza lento engiyichazayo. Ingathi yena ethi akukho ukuhlaba kusekho no nasekholweni kukhona ukuhlaba. Umehluko kubizwa ngomhlatshelo kodwa kukhona ukuhlaba. uJesu Kristu wayenza umhlatshelo wemvu. Eba nezikhathi la umhlatshelo wemvu ewenza wayephila ngegazi lemvana. Uthema isephalala yena, abalandeli bakhe base beyaphila ngegazi lakhe. Okusho ukuthi ukufa kukaJesu ufe igazi lakhe emaliphala kwakhona abaphila ngalo. Ngiyokuchaza ukuthi isigaba bani lokuphila ngegazi elikuleso sigaba. Ngiyochaza futhi ubuhle nobubi. Kodwa mangakutshela ukuthi isinqumo sithathi la usijiki. Uma sewuthe uphila ngegazi laJesu, awukwazi ukushintsha futhi kusasa. Usuthi usuyophila ngegazi elinye ngoba angithi ama-grade, igazi lenkukhu, igazi lembuzi, imvu ekuleso stage kuzoba igazi lenkomo, mase kuyoba igazi likaJesu. Uyalibona liphezulu nalo igazi kushiyana amandlalo ngoba nokubophisa kwawo akulingani. Mawubulala inkukhu ngeke uzuboshwe. Mawubulale inkukhu nje naseThekwini uyakwazi ukuyibulala la eSouth Africa inkukhu. Ayinayo itori. Ngisho esilungwini nje udonsa inkukhu lapha uyishayela endlini, yabo. Isikaphu uyakwazi ukusenza uzusiphendule ngeSpitzbraai kubonakala ukuthi wayiphendula. Including abelungu basiphendula isikaphu. Kodwa mase kufika egazini lenkomo awuvumelekile ukuchitha noma ikanjani noma ikuphi. Kodwa sisakhavekile endaweni esemakhaya nesemalokishini ngoba ithina esibaningi. Kodwa lezi zabamhlophe awusakwazi ukuchitha ngoba selikwenye grade elomuntu ke lingaphezulu kwelenkomo. Wachitha nje uyaboshwa straight, uyaboshwa. So mawuthi uphila igazi laJesu uphila ngegazi elibophisanayo mangabe ungalilandelanga ngendlela. Uphila ngegazi ukuthi mawuthatha isinqumo mawususijika bese uyagaxela. Ngeke ngimbone umuntu ethi namhlanje ngiyakholwa ngilokho, kusasa useshiyile ngapha useyokholwa ngapha, ngithi awubheke idididi. Lento lolu hamba la spiritual awuxova. Ifana noma usahamba kule level yokuhamba labo abancane abathi bazinyanga, nabo awubaxova. Ba kwenye level. Ubona ngani ukuthi i-level yabo incanyana? Umbona nge-contradiction. Afika athi umuntu nginomuthi onzima. Qeda abuye lapho, hayi kodwa bonke ngikutshela ngalaba yidididi. Athi nginomuthi onzima. Qede lapho athi lo muthi awunzima kakhulu. Mawusebenzisile ungawudla ufish. Ungayenzi sex. Ungayidli ingulube. Izwa nje. Into ezimnandi zonke thi ungazenzi. Ezimnandi zonke mongawazi ufish umnandi kanjani. Forget. Inyama yengulube ibizwa nge-white meat mongayazi ukuthi i-sex iyona mawenza i-sex you are making love. Uma omunye ekamelweni enqaba naye i-sex omunye ifuni iyashintsha inhliziyo ngoba unqaba nje efunakala njengoba kuthandwa kushadiwe. Ikhuluma nabashadile njalo abantu abakushadile. Mase kuqhamuka umuntu athi ungayenzi sex for 7 days uyakudakela. Uqonda ukuthini lo muntu uthi xabanani nomuntu wakho usenikhathile. Athi umuntu ungawudla ufish. Zibuza ukuthi lo muthi unzima ngempela, umuthi ongabulawa ufish. Fish cabanga nje thu uqinile. Thiwa izitha ngeke sikwazi ukufokhola kodwa ufish uzophuphisa lo muthi owufakile. Usuyazibona ukuthi uweak kanjani. Usuyazibona ukuthi mawubhekene nathi leyo bhodlo bukhakhayi siyokubona ungena esigodlweni la uzoxolisa. Weak. Funa amandla umuthi uthi mawubona ufish uthi ngabadla babe u10 ngingedwa. Sinindaba nofish mina. Unamandla ke la. Ngoba the moment uthi awudla ufish la uzozicontractitha khona sizokubona futhi sewuyolwandle. Usuyonzana sesiyogeza ngolwandle khona nolwandle khona ofish.
Usuyogeza ngani? Usuyogeza ngomjuluko wofish, ufake emzimbeni, kodwa ubuthi wena uyifontaine ufish, uyislima. Contradiction. Yes, contradictor. Uyapho fish uma ngabe ubasapho. Usuyogeza kolwandle manje. Kade uthi mangabe udlile uqeda umuthi wakho, kodwa usuyolwandle manje. Uyaphi lapho? Athi umuntu mina ngidli inyama yengulube. Yeba. Inyama yengulube iyona strong kakhulu uma uyidlile ngoba even yona ingulube ingadli inyoka ingulube ithi yashaya inyoka kuzweni inyama yengulube iwumuthi on its own. Makuthiwa ungayidli inyama yengulube zibuza ukuthi kahle mawusaba inyama yengulube izitha kuzokwenzakala ngaphandle makuthiwa cha asisho ukuthi ungayidli ngoba amandla mhlamba kuleli isonto ayahlulwa ingulube. Umgomo walekhaya sithi nje ayidliwa umthetho nje, hayi kodwa ngoba kuthiwa mawuyidlile khona okurongo kuzokwenzeka. Umthetho walekhaya sithi ayidliwi ingulube. Ifana nokuzila ukuthi ubaba walekhaya kabizwa ngegama, kodwa hayi ukuthi mawumbize ngegama uzoquleka. Njengoba uganele ekhaya awumbizi ubaba ngegama, awumbizi ubhuti omdala ngegama, kodwa mawumbizile futhi ngeke kwenzeke lutho futhi kuwena. Ngoba mase nihlukene nabantu balekhaya uyambiza nje uthi ngangidlala ubhuti omdala lo ebizwa ngoSipho. Uyabo uyambiza. So akhona kamasonto okungumthetho webandla ukuthi asingayidli, hayi ngoba beyisaba. Mina ngikususa kwini mina? Ngikususa ekusabeni. Abangayidli bahlonipha umthetho, bahlonipha ingqinamba ibekwa ngalento oyithandayo ukuthi mawukwazi ukubekezelela lokho. Ingako amakhola khona isikhathi la kuthiwa khona azufasta angadli inyanga yonke. Amandla asekuthenini isinqumo sithathile sokuthi awudli inyanga yonke ukwazile ukusimela. Ingako ngibe ngihleke ngibona umuntu athi hayi ngifastile mina, uthi uyambheka lo muntu ofastile usedlo sweet usedla yonke usuyadla Mosi. Athi hayi kodwa phela khona ukudla baba into engene emlomeni uhlafuna ukudla lokho. Hayi phela mangadla osweet ngizoshona. Ulindeleni wena mawuthi uzogadla inyanga uzophila yini? Mawuthi uzogadla inyanga uzophila yini? Vele ungadla inyanga yonke kusho ukuthi ithuna liphezulu kwakho. Omunye athi ngiyasabatha mina anguthinta umlilo la ekhaya makuyisabatha, kodwa uthi uyambona emini ngesabatha ume lapha eqeleni ubhema ugwayi. Isilima leso. Umlilo ubambe 99 and ufaka phakathi, kodwa endlini uthe angingabaswe enganeni, kodwa yena ithempeli elikhulu kuba uwe. Yiwo ithempeli elikhulu. Funa sibafundise abantu lezi. Abantu bayazicontradicta. Akhona amasonto engikwaziyo mina ekuthiwa ungayidli ingulube ngoba ingqinamba iyalekhaya, ubanjwa entweni oyithandayo engeke iphazamisa abanye. Kanti le sexy akwazi ukuthi ungayenzi sex ngoba isex iphazamisa the next person. The moment ebopha inhliziyo lo umoya wakho uyasuka uzolwa nawe. Abantu abathandanayo nabagane nabashadile ukwenza sex nje akube into eyenziwa nje passage nje kube mnandi, hayibo hook seziyaduma aku-kitchen ethi uyayiphekela akube yinto ngoba you are making love. Once ithandani zaqala zayiziba leyo sex usuku usubotha ayisekuyaphela. Kangiphathi mase yilala ngokuhlukana mase yivuka sithi ziyohlola ukuthi zineyinkinga. Ngicabanga ukuthi nizoba nenhlanhla yini omunye umuntu ulelele omunye ulelele nithi niyathandwana niyokhokha nize nigobe. Uyothi uhamba nomuntu wakho uthi uyenyangeni nomuntu wakho ifika inyanga kwezisilimi vele imshela umuntu wakho phambi wakho, noma ithi phuma kancane ngisale nomuntu wakho kanti ifuna ukumshela nalo muntu wakho mayisephumile lapho akasakhulu kumiqiniso ukuthi uyazi bese ngishela. Madoda ningavuma ukudlala labantu othi uhamba nopartner wakho bese yena ifuna ukwenza. Ziningi lezi inyoni ezenza lawo masisimba, ziningi. Uyanqova leyo muntu eqalile nje wakushela uhamba nomuntu wakho already idlozi lakho nedlozi lomuntu wakho usebuxovile. Lo muntu akazili ukuzokusiza uzokwenza sibe wese inkinga. Ziyashelana inyoni zishela abantu babantu la ngaphandle, ziyashelana nje
kushela inyoni uhamba naye umuntu ungqoka isuthi kushela nje inyoni engathi mawuye kumuntu noma usuphuma uphinde ubuze ayikho into ebheda yayishilo umbuze sisi nasemasontweni thola ukuthi umfundisi obeshumayela ngokhekenibhoboza azagqume kanti uthagethe nje lo yamuntu wesifazana ubona ukuthi akamfanele lo ahamba naye idakwe inyoni show mina ukingibhaka wena nganawo fokofa ngabe uthi ungenze foko ngeke ungenze foko ngadeclare ukuthi ayikho inyoni engathiwa ingangithakatha ingenza noma yini ngisho ungahamba uqeda umhlaba uthi uyofuna umuthi okushawa ukingibhaka ilevel engaphansi kwale level engikuyona leyo ngaphansi lo level ngisho baba ungathi uthenga bani uthi hamba odubula ukingibhaka lo mthengile uyoshintsha shaye wena umashe mathambo ube mathambo amhlophe lo mthengile ukuthi akeze kimi ngiyakutshela nje iphawu izomjika wena shaya wena hamba ubhayiza umfana ukwazi ukuyilwela ucela abanye abafana bese uthi uyinsizwa ucela abanye abafana hambani niyongishayela slim ncane thola mina ukingibhaka twala ngiyakufakela nangisisi zonke indlela mhla ka3 ziya lapha ya kusasa ngizophinda futhi ngibe live uLosine ngizobe sengiza nama details ukuthi kahle kahle labantu abangenabo umakhandakhanda sobe sibasiza kanjani ngale lalanga liya kumele bahlome kanjani ngizobe ngihlaba inkomo yila ipower izobe igezela ngifuna ukudemonstrate abanye abantu ukuthi makuthiwa ukingibhaka angibona uBhatum la bekuhlala ecatha uBhatum uyofika umemanzini ipower izele yona izokugeza uzwe ugeza uyinyawo kamnandi futhi sebefikile abanye makuyi Saturday they can witness Saturday nje mina wami umsebenzi uqiniseka ukuthi ngikhona ngikunye nawe kodwa ngifike nje ngifaka induku yami ngiyibeke induku yami bese ngime eceleni mase ngithi ungitshele mawusugeza mase ifikile ipower kuwena athi umuntu nakho king ngithi relaxa bese ngathi geza ipower kuyima ngisondela ngiza kuwena mase nami ngiyageza ngedle this is how I work angisavele edamini ngithi ngihambi ngithi vuka qede ngithi sekuzolunga baba uyayitnessa yimi kuphela emhlabeni okuleso sigaba sokuthi uyogezwa edamini ezamanzi hayi ukuthi ugezwa uqama hayi ukuthi ugezwa inyoka hayi ukuthi ugezwa ofish cha kuza wona nje amanzi uwezwe nje mase efikile njengegagasi lasolwandle igagasi olwandle aliyona lento sokuyicabanga ukuthi yini igagasi lasolwandle yilo phela igagasi elikwazi ukuthatha umuntu olwandle mase liza kusekuza igagasi mase liqhamuka ngenye indlela yokuwave liqhamuka ngenye livele liphenduka kusuke ngeselona igagasi kusuke sekuyi spirit in the form of igagasi nalapha edamini lami kune spirit in the form of amanzi ingakho mawuza funa uphathe no more 5 liter no more 2 liter ozokwazi ukuwakha phela lamanzi even nalabo abangenabo umakhandakhanda ngizobagqugquzela ukuthi mase befikile abo waphatha lamanzi kobe ngihlaba inkomo kobe kumnandi kobe kudliwa kobe kunjeya ngakuthayimisa ke wena ngiyakuthayimisa la oyokufika for the first time ungenawo makhandakhanda oil vele khona isigaba ongekungene kusona ngoba unawo makhandakhanda oil kodwa edamini uyakwazi ukuya uyabo uyakwazi ukuya edamini futhi uyakwazi ukwakha amanzi kodwa lezi insebenzi eziphezulu ngeke zenziwe kuwena ngoba yindaba sobe sisakuthi gqo ukubezwa abantu bese lekhala kingibhaka thina ungasenzani ukuze kuthi kubangconywana olungisa u1500 u500 okudlula phezulu esangweni for the entrance fee yangaphakathi lapha emakhandakhanda dam mawusungaphakathi 1000 lelo yilona esizokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sihambe sedamini nawe ukuze ukwazi ukubona umehluko empilweni yakho ungahlali kwaloku khala nje baningi ke sasenabo ngokudlule esebebonge kakhulu kulaba abancane mase kuba khona laba abanomakhandakhanda oil nayo bezofuna omakhandakhanda oil for the first time mhla ka3 May yinkunzi ke lezo sozesijike nazo ngisho emakhandakhanda stone ke lezo yabo khona abanye ke labe kade baba nomakhandakhanda phansi zokumemezela khona ngisho insebenze esizoyenza yasemkhunjini
infect escaping kade ke yalindelwa leyo ngayibekezela ngiqala ngathi khona insebenzo yokwenzeka yasescaping lifikile kilanga mhla ka 3 May nayo izobe ikhona leyo nsebenzo shuthi kuyosuka lapha ngeke ngisuke nawo wonke umuntu nabambala sesiyongena escaping lapho umuntu obeseshintsha esefaka white sekuyongena escaping lapho kuyosetshenzwa phakathi yilapho ke la kusuke khona ke ngeke ngisasho ukuthi ngisuke ngizosebenza kanjani yabo kodwa ukhona umhlatshelo osuku ukhona lapho escaping bayobona abantu abaningi ingaka ngisho ukuthi mina emasontweni kuyahlatshwa ingako mina ngiphatheka kabi mangibona umuntu egxeka ukuhlaba egxeka isiko lomuntu ngibothi isilima lesi umehluko ilanguage yasemasontweni yokuhlaba ibizwa ngomhlatshelo yabo eyangapha esintwini ibizwa ngokuhlabela amadlozi kodwa into eyodwa ngoba imimoya uyathanda uthandi iyafuna igazi liyafuneka igazi imoya iyafuna phela silawula imoya emhlabeni imoya iyafuna igazi thanda ungathandi iyafuna igazi umehluko uzozenzela yini noma uzokwenzelwa kodwa lona igazi liyafuna ke ngiba ngihleke mase ngibona abafundisi behlaba inkomo emagroundini ngisho ngithi amadoda awu bachitha igazi athi omunye hayi mina ke inkomo zizobulawa esilaheni uma zizobulawa egameni lokuthi kuzabantu lelo gazi libuzwa kulabantu abezayo yilabo noma ungalibulalela entabeni bengekho abantu kodwa ngoba ulibulalela egameni lokuthi abantu bazoconnecta nalo mase bedla lenyama le bazoconnecta nalelo gazi ke le usuchithile wena ukuthi ulichithe ebudedeni kanjani kodwa igazi liphumile kufana nomuntu ukuthi umuntu umbulale emgwaqweni noma umbulalele kuphi kodwa uzoboshwa ngoba uchithile igazi uchitheka kwalo yabo so akufanele kugoqwane ingangathi mina makukhona noma ubani ongathi uyangichallenge ngohambo lwakamoya ngikulevel 7 angikhulumi le language ikhulunywa abantu abathi mina ngazi iBhayibheli ngazini ngoba amaqhawe ayesebhayibhelini ngokumlando ngiyabahlonipha kodwa ngingawasebenzisa as reference ngeke ngiyale ingane encane ngithi uyambona uLuke ireference mntanami fana njengoJobe fana njengobani fana uyabona ayimazi mase ngitshela wena ukuthi wena yini ekumele uyenze because then it's about you laba I can only quote ingako mina ngimthatha serious umfundisi othi eqalaza woqeda ukhuluma ngeBhayibheli nje intshumayelo iBhayibheli cha intshumayelo ayibe ngesikhathi samanje ngoba kwiBhayibhelini ayithintwa indaba ye-social media ayithintwa ye-technology ayizange izibikezele ukubikezela ukuthi ngeyilanga ngoba khona technology but isikhona so wena khuluma nabantu ngokwe-technology i-social media bafethi nje i-social media inemimoya ehamba kanje i-social media ukhuluma uthi utype la uthi ukhuluma kanje ububuka abantu abamamiliyoni kodwa uwedwa endlini labantu abakubukayo imimoya namadlozi ayakholelwa kuwe kanje zilawule into oyikhuluma ku-social media zilawule yabo so ayifundise eBhayibhelini lona ayifundiswa mawuyifuna number yami ithi 0798130260 sengiphahlukileke ngasho uyabo ukuthi laba befika bengena omakhandakhanda abantu abancanyana cha nabo kuyofuna abalungi bayokwazi ukwakha amanzi asedamini futhi bayokwazi ukudla noma yini yobe ngaphakathi bese kuzoba khona lezi inkunzi ke ezinye ezobe ifuna omakhandakhanda for a first time ngisazobuya nama details aphelele yabona khona esinabe egroupini ngizongena egroupini ngichaze mawukuthi unomakhandakhanda oyela ukho egroupini send WhatsApp kumina Kingbaka please ngi-add egroupini ngizoku-add phakathi thank you so much ngithanda uri bye bye